Uyayibona into azokwenza. So kwathi bese kufika uJesu esefika nalo Holy Spirit, he was able ukuthi asitshelane uSathane. 40 days besentabeni. Uyayizwa leyo nto le, standing uSathane. Kuzokwenza uJesu wazanywa ngayo yonke indlela njengathi. Ukuze abona ama-feelings esinawo thina, lezi ndlela esizwa ngayo, lezi zinto esizanywa ngazo nathi, ukuthi uJesu nawe wazanywa ngazo zonke lezo ndlela lezo. Uyayibona leyo nto leyo? Washo ukuthi there was a life eyayitholakala ngaphakathi kuyena uJesu. And this life was the the experience of God. Wayazi ingakho uPaul, bazalwane bami, onothando lwababa. Uyayibona uthi othandisa akanalo uthando lwababa. Uyayizwa leyo nto leyo, ngoba angeke ukwazi. You cannot have the love of the Father, yet have the love of the world. Alignment. Inhliziyo kaJesu yayibona kufanelekile ukuthi afele umuntu. Sho ukuthi ekuzaleni kwakhe nasekuphileni kwakhe there was one thing eyayi-important task kuyena, ukuthi amfele umuntu regardless of noma yini umuntu. UJesu Kristu wayeyi-witness yabantu, ebabona abantu, i-cruelty yabo nobuntekenteke babo. In fact, babe bancane abantu uJesu Kristu ababona ukuthi ba-honorable, wayebancane, but uJesu Kristu uyabona ewela ethi mina ngizofela, ethi mina ngize kunina nina Zulu. Siyathola lana ukuthi uJesu, when he became his father's house, ubaba wakhe wabreatha umphefumulo phezu kwakhe, which was the Holy Spirit, and naye uJesu sesithuma nathi manje ukuthi sikwazi ukuthi nathi sibe wazi ukuthi sibe ama-parts of this father's house. He breathed the Holy Spirit kuthina nathi, but receive ye the Holy Ghost, and futhi uMoya oNgcwele abanika wona la, not the Holy Spirit uhambe uyomanifesta amandla wokuphila. This is the living one, because lo Moya oNgcwele odingeka ukuthi bahambe-ke manje na-ke bayokwenza njani, bayodemonstrate amandla. Kulowo kwathunywa kona eJerusalem, bathari eJerusalem abanzi i-anointing. Sefika anointing-ke manje, asafiki uMoya oNgcwele as the one ozokusiza, usefika manje as a demonstration of amandla. And leyo nto leyo, you see ukuthi uJesu Kristu is kind. That was a declaration of i-war, ukuthi uzofika azonqoba isono. Useyazwakala manje ethi mina ngizele nina kwizolo. That is a declaration of war. It's like going into i-enemy country yakho uphethe isibhamu. Uma ubuza kuthiwa, "Are you a spy?" uvele ukhiphe isibhamu uthi ngizele wena. It's a declaration of war. But Jesu Kristu was in war with not abantu but with isono. Uyabonakala ethi ngizele nina. So wayekwazi ukuthi ahlale nezona ajabule because he was aligned with icebo kaNkulunkulu. Uyayibona lento le? So when you start tarrying, umlindi uMoya oNgcwele and exercising the spirit ukuthi aveze amandla akhe la ngaphakathi kuwena, yila khona khona upower uMoya oNgcwele uzovela khona. But lo uMoya oNgcwele ukhulunywa ngaye la, yile ezophila ukuphila naye. Kulokhombisayo ukutshela izinto omele uzenze noma ngamele uzenze. Uyayibona lento le? Ingakho ngibona abantu esibuza imibuzo ejonga ukuthi kubhalwe ukuthi singajoli eBhayibhelini. Uyayibona lento le? Ngoba abazalwane bamadinga ukuthi kubhalwe the Holy Spirit ukhuluma nawe. Ukuthi ugqoka kanjani esontweni, ayikho into ibhalwe phansi. Uma ngabe sibuza abafundi ukuthi ugqoka kanjani esontweni, uma ngabe uMoya oNgcwele utshela ukuthi so indlela umuntu agqoka ngayo, bazalwane bami, isichazela uMoya oNgcwele wakhuluma kanjani kuyena. Haleluya, bazalwane bami, indlela owenza ngayo it tells us about uMoya oNgcwele, ukuthi wena is uyamhlukumeza uMoya oNgcwele noma unawo uMoya oNgcwele. Ngoba kuthiwa uba grieved every time i-conviction yakhe singayenzi. Every time he neglects his conviction, kuthiwa uba grieved uMoya oNgcwele to the point whereby he sleeps, uyalala kuwena ngaphakathi, thula athi du, akuyeke uqhubeke nempilo yakhe eyisono. Do you know ukuthi uMoya oNgcwele uyalala ngaphakathi kuwena? Haleluya, bazalwane bami. So uMoya oNgcwele, bazalwane bami, njengoba emfakala ngaphakathi kwethu uJesu, ufuna ukuthi this knowledge of the Father nokuphila ngaphakathi endlini kaNkulunkulu manje siqale kube i-experience yethu, siqale kube yinto yethu, siqale simazi uNkulunkulu. Esiphambanweni wayibona itask yakhe. UJesu Kristu was wakuyi-forefront yokubona umuntu ukuthi umuntu uyiphiciphici kangakanani, but uyabonakala uJesu Kristu ekweqa lokho because he was aligned with icebo kaNkulunkulu. Are you aligned with icebo likaNkulunkulu?